uyabona nje kube khona imali nje njengoba kuzoba i-16 December. Bengeke nje ngilonge ngiyobhukuda, ngilonge ngilandelana noShaka, ngilonge ngenza yonke into ofishi, yabona nje bengeke ngilonge ngiyogcwala nabantu. Bengeke. Bengizoqoqa umndeni wami wonke, uqoqe umndeni wami wonke, ngiwuqoqe endaweni eyodwa. Ebese ngiyawutshela ukuthi umndeni wami ngisacela singene nazo iy'moto sihambe nje siye ehhotela. Siyohlala ehhotela kuze kushaye i-25 December. Sidla kuma-buffet, sidla nje bey'tike nje bey'tike. Hhayi ulokhu siphuzana namakhokhi nani nani, sike sishaye nje iy'nto ey'hlukile. Uyabona nje kube nemali, cha impela nge-16 December ubuzobona mfethu, hheyi bengizothatha wonke umndeni wami, wonke. Ngithatha wonke umndeni wami, ngisho abantu bakuboka wengane yami, ngibaqoqe nabo ngithi umndeni asambeni. Ngiqoqe ngisho amakati akhona uma kuwukuthi kukhona amakati, ngishiye iy'nkukhu ebaleni uma kuwukuthi zikhona, ngithi asambeni siyodla. Siyodla kamnandi nje ey'ndaweni, hlampe ey'ndaweni mhlampe ko-Protea Hotel. Noma maningi amahhotela, ko-Moja Exclusive Lounge, ko-Midrand mfethu, ey'ndaweni ey'hlakaniphile. Uyangithola? Ekube nginemali bengizoba-spoiler man. Ngingabasi e-Steers, cha. Ngingabasi e-McDonald, cha. Ngingabasi e-K_F_C, cha. Ngingabasi e-Spur kaSpuro, ngike ngibakhiphe, hhayi futhi e-restaurant noma iyiphi. Bengizobakhipha, qale ngokubathengela iy'ngubo, ngibathengele amagawuni, bonke, ngibaqoqe. Sihambe siyodla kamnandi, sibhukude e-swimming pool, sodwa kungekho abantu bangaphandle, sibe sodwa. Hhayi, yazi futhi ukungabi namali phela kubuhlungu ngoba manje lezi zinto ungathi manje ziyiphupho, ungathi manje hlampe ngiyayifisa impela ukuthi manje ngelinye ilanga futhi ngikwenze lokho. Manje amandla, angazi noma uNkulunkulu webese engiphile ngaleso sikhathi. Ngiyafisa impela ukuthi nje ngiwuqoqe wonke umndeni wami nje, ngiwuqoqe. Qoqe ngisho umama wamakhelwane ney'ngane zakhe, ngithi mama ngiyakukhipha sihamba sonke njenge-family, asambeni siyodla ngaphandle. Siyohlala ehhotela nje iy'nsuku noma amaviki nje, sihlale sincebeleke, sidle kamnandi. Ihhotela lonke kube lethu, kungabi khona umuntu wangaphandle esizophambana naye la ehhotela, ngaphandle kwaweta nalaba abaphekayo. Yazi mfethu, ngiyafisa ukuthi ngiwuthathe umndeni wami wonke, sidle nje simaye siy'tike njengo-King Cash, Mzansi. Uyabona mina ayikho into engiyifisa njengokuthi empilweni ngilekelele ngisho umphakathi. Uma kuwukuthi umphakathi awunazo izindlu, ngibakhele. Uma kuwukuthi umphakathi ushoda ngomgaqo, ngifake itiyela eli-fresh. Ngoba ngiyafisa ukuthi ngibone abantu bakithi be-right empilweni, kungashodi lutho. Ney'ngane zasemphakathini zikhule kahle ngendlela efanele, zizokwazi ukuthi zikhule zibhekelele amakubo kusasa. Ngiyafisa. Ngifisa nje ukubona abantu bakithi nje be-right mina. Beqhakazile, bebahle, bethi bevela ubabone beqhamuka ukuthi bahle laba bantu. Madoda. Bengifisa nje nami impela ukuthi ngo-December nje sibe bahle, sigqoke kahle, sigqoke. Manje imali ayivumanga. Kodwa-ke asithembe ukuthi owalo ngeke ufane nalo olandelayo, uyobe ungcono lo olandelayo uDisemba kunalo ngoba vele manje sekonakele, akuhambi kahle already. Bengifisa mani, lo ngafisa nje kudala ukuthi nje umndeni wami nje ngiwuqoqe wonke, siyahhotela nje
simaye nje kwi-buffet, hhayi noma ikuphi, buffet. Udla okungapheli, udla la uthanda khona, udla la uthanda khona noma ikuphi. Eyiwe madoda, ngoba impilo futhi impilo, lokhu engikhuluma ngakho khona abakwenzayo kuyimanje already, hhayi ukuthi khona abaphila ngakho everyday. O-buffet labo, everyday uthi mhlawumbe ungena kwi-buffet, le nto yokuthi ena uzodla uphuthu, adle nesishebo ngaphezulu, okunye kuyimvela kancane lokho kubo, yabo. Thina abantu esixakekile siyafisa ukuthi nathi ngelinye ilanga siy'thole sikezingeni eqopheleni eliphezulu, ebese singabalahli abantu bakithi. Angithi uyabona? Mina ngiyafisa mfethu, ngiyafisa ukuthi cha ngibalekelele impela, yabona? Khiphe nje uma wami nje ayothola imasaji esipaya esiphambili, la ekungena khona abadla izambane likapondo, bammasaje nje from kubhozo baze bayofika ekhanda bemmasaja. Ewu ngiyafisa, hhayi into engifisa ngeyaleyo. Kodwa-ke sawuthini-ke phela ngoba isikhathi asikakafiki, kodwa uNkulunkulu uzosipha amandla, and mesipha amandla singakhohlwa la siphuma khona. Inkinga into into esishayileyo thina mfethu ukuthi siyakhohlwa mase si-right empilweni, siyakhohlwa la siphuma khona. Uthi kunabantu esibashiye ngemuva kwethu abadinga thina, abebebukela kuthina ukuthi waba-grand lo mfethu ngelinye ilanga uyokhona ukubuya asitakule kulolu bisho esibhekene nalo. Mfethu singakhohlwa mfethu, ngakhohlwa nawumuntu okusizile mfethu, ngakhohlwa yilabo bantu. Abanye abantu ongabakhohlwa labo, nami ngeke ngikhohlwe oSiphelele mfowethu, oKhumalo, oMdungu, oMashobane, mfowethu, oSkhothane, angeke ngikhohlwe. Abafowethu abanginceda laba empilweni nami, oKhila, oSakhile mfowethu, umfowangwenya, angithi angithola. Abafowethu, umfokaThwala futhi, abafowethu laba abanye abasincedile empilweni, oMhawu, yabona, omunye umfowethu lo ongincede u-D_J, ngimbiza ngo-Harmonic, uMagange. Abanye abafowethu abasisizile laba empilweni, baningi abafowethu abangisizile empilweni, yabo. Abantu abanjalo ungabakhohlwa-ke empilweni mfethu, ngoba manje bayimvela kancane, abatholakali noma ikuphi, angithi angithola. Kodwa-ke anginawo amaningi bafowethu-ke engifuna ukusho nje, ngibonga kuwona wonke umuntu ongisizile mfethu, phela baningi, hhayi baningi, more than 1,000, more than 1,000, baningi kakhulu. This is Home Run with Makeba P_M_B. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, ngingohlale ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala, oMakhathini, oNtshebe bakhona, la ngikhona bakhona. Angithi wangithola, ngiphume eMpungundlovu P_M_B bafethu, eXhaka kwaDambuza kaMgwagwa, angithi wangithola. La ngiphuma khona eMafakadeni kwaHhaze Mpophomeni bafethu, Kashifa eMasangweni, la ngiphuma khona eCaluza, ngiphuma khona bafethu eYideni Edindeni, uyazi ngiphuma khona eNtwana ka-Enele, ufike lephi Makeba P_M_B bafethu. Phuma nakhona eSkhotha Entabamhlophe, eNkunzini, angithi wangithola kaMathusi, angithi uyangithola kaGogo, bokababa, angithi wangithola. Amajita ayazi bafethu, oMboma lapha ngibaphethe, o-Andile omfokaMngadi, oMogenoswe, oMthobisa, omfokaNhlapho, oBudakane, angithi angithola, oFana noFana. Hhayi bafethu, baningi amajimbosi engigcwele ngawo bafethu, ngincanywa nonke ama-chance, oBongweni mfethu, baningi abafethu, baningi abafethu, baningi kakhulu, oFanle, bafethu, ngincanywa nonke amajita, One Love, akekho ongazi, oMxoli, uMabizo, gcwala. This is Home Run bafethu. Bengifisa ukuthi nami ngiyikhiphe umndeni wami njengoba kuzoba i-16 December, ngiwukhiphe siyodla kamnandi ehhotela. uNkulunkulu uzongipha amandla, ngiyakhuleka nawe ngicela ungikhulekise lapha ekhaya, ube nami, sibambane, silekelele imindeni yethu ibe right, siphumelele sonke ngendlela efanayo.